Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Macele versus Umayini. Wekasi nakhumbulisa past part season 1. Umayini wakhuluma wathi nje ukufika komuntu empilweni yakho omunye kungaba nokuthi kuniphazamise nomusa emshadweni wenu azwakhala yini. Wathi uMacele, hawu yazi nje kusho ukuthi uyayazi ke lento lena engiyifilayo ukuthi ukulanywa womunye kunjani. Angithi phela lento ino-first wife position okuyi-position yaMacele esingaphiki. Kodwa-ke kune-catch. Asikhulumi-ke nge-catch namhlanje. Namhlanje sikhuluma ngokuthi uMacele angithi wa-understand ukuthi uMayini ukhalelani mayekhalela ukuthi Macele esho ispeech sakhe. Ngiyazi ukuthi ukufika komunye umuntu kwaniphazamisa because into ezokwenzeka vele ufika komuntu omusha kuzophazamisa abakade beyiphilela impilo yabo ngaphandle kwalo muntu omusha. Wathi kuMacele shuthi uya-understand uMayini. uMacele-ke manje uthi nje yena akakhathaleli ukuthi uMayini uthini and akusiyena ongenzanga ukuthi uMayini abe u-first wife. Sithi hayi bo mamkhulu, isazela lesi sikhulumayo ishiye-ke yesazela. Nansi-ke indaba, umamkhulu ube nethuba noMayini face to face, wamtshela ukuthi uLwandle uzizwa kanjani ukuthi uSibindi uMpumelelo indodana kaMayini anikezwe i-authority eMzumbe, ukube nento yongathi izinto ezaseMzumbe zinqunywa noSibindi noMpumelelo, uLwandle asale ngaphandle. Baba nje ne-conversation emature. Yabo i-conversation yabo yayithini? Very demand. Nalibona leso singisileso. Kwakungekuzusho nje ukuthi hawu amakhosikazi lawa ashela uhusband babe right. Baze bahleka ukuthi ngiyabona bexoxa phela ngithi bahleka ukuthi awunanga umnyeni esefuna ukucima phezu kwengane. Nangu enze umkhuba ezothula phezu kwengane ngoba yini isimo singesihle kodwa agijimele ingane encane. Umayini noMacele. Akekho la ukuthi uma sekhomenta eceleni esikhomenta esithi hawu kanti into yeni ithini. Njengamanje-ke kwase kufika uMakhwela ngoba because lo Makhwela lo ufike noqhekeko. Yilana kuMacele eseqala ethi-ke uMayini uyanquma ngegceke laseMzumbe. uMacele ufanayo guys wathi akafuni lutho emhlanganisa noMzumbe. Noma mkhulu-ke sesembuka nje ngokuba mdala kwakhe. Kungenzeka yini ukuthi igceke ongahlali kulona kodwa uthathele abantu izinqumo abahlala kulo. Yena ukubuka kanjani ngokwakhe njengokuthi yes uhusband wakhe amshade engashadanga. Kodwa laba basegcekeni angithi ngizwile nje kwegazi ukuthi laba balapha eMzumbe sebeqhatha ne-intruder. Nizwileni ukuthi kubhidlize kamawende eMzumbe. Umamkhulu bekuphi? Ubelele peacefully esiphakhe. Manje umamkhulu uthini yena mayithi uMayini unquma ngegceke laseMzumbe angangichomeli ngomzumbe kodwa sizwe ngayo ukuthi mina ngahamba eMzumbe ngenza sure ukuthi bazofika ngingekho. Yazi ukuthi yiphi location esikuyo ukuthi umamkhulu akaba-expose ukuze ezo-expose naye because umamkhulu ufuna ukusitshela ukuthi uMayini wafika kanjani. Ngesikhathi umamkhulu esitshela ukuthi uMayini wafika kanjani noMayini uzositshela ukuthi yena wazi ngoba phela isifike la ukuthi battle yakabani yaka-first position oku-first wife. Umamkhulu nento yokuthi ngamvulela indlela. uMayini uthi hawu lezi nkulumo ngizazi kuqala kunawe. Manje mina ngithi ayisiyekeni eyamakhosikazi aseMzumbe msuku ingena iyeke. Ayifike la ukuthi umamkhulu eba-expose ukuze naye kuzosho ukuthi kahle kahle indaba yakhe ithini because uma u-expose omunye naye uzophendula angeke kuthuleke nje. Kodwa-ke siselapho sisasoshabile sipholile silindele ukuthi uMayini uzothini ngoba la umamkhulu sethi phela kusimina kanti mina ningenza ukuthi engapho mamkhulu. Guys, kanti kuyenzeka ukuthi uhlale kwi-position kube eyakho ngqo kodwa uvukuza umuntu owazi kahle ukuthi waba kwi-second position waba kwi-third position namanje
uMayeni lapho wakhuluma wakhala kwi-surprise party yaMacele esho ukuthi uya-understand ukuthi yes, ukufika kwami or ukubuya kwami kwaba nezinto ekuzenzakalayo. uMacele manje usathi-ke uMayeni ufuna leya position. Sisasilindele impendulo yaMayeni, siyizwile yaMacele, sisazoqhubeka. Le channel kuyaxoxa and uma uzoyithatha serious sixoxa kanje, mina ngazi. La eSouth Africa kuney'ndaba eyenziwa ngempela ey'julile. Lezi engicabanga ukuthi kufanele uyithathe serious because zithinta iy'mpilo zabantu. Angikhulumi la ngokuthi sibuka i-TV show okuyibhizinisi. Ngesikhathi i-TV show iyibhizinisi ihamba nedrama sihleka senze lokhu ufuna ukusidonsa wena eceleni usenze sengathi yindaba yakho. Nami angazi ngempela u-serious, angazi sokwenzenjani ngawe. Kodwa ngiyakutshela ukuthi sisoshabeni. Oshabeni endaweni la sipholile khona sipholile. Sikhetha ukuphola ukuze sithole amandla ukuthi sibhekane nalezi zimo ey'ningi ise-South Africa ezingekho right. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.